ngenhlonipho nangothando esifundiswa ngalo kwanabasho. Ngibingelela abagcotshwa bonke abangaphakathi. Ngibingelele umphathi wentombi. Ngibingelele inhlansuthi yonke amakhosazana kanye nomama nodadewethu ngaphesheya ngiyakhetha inkosi enhle yasebuhleni uNyazi lwezulu. Amen. Okuqile bangcwele ngumakhosazane ngwamsane ngidabuka entabeni zakwamaphumulo. Bangcwele uma sihlangene lapha siyinabasho. Into esifundiswa yona kakhulu sifundiswa ngothando. Lokuthanda uShembe nolokuthanda uNazaretha. Siphinde sifundiswe nangenhlonipho uanti le akade khuluma ngayo. MaNazaretha, uma ngabe ungenalo uthando, uma ula njengamanje enkonzweni, konke esikukhulumayo angeke uzukuzwe ngoba awunalo uthando lwaShembe. Ngelinye ilanga sake sathi sisemthandeni emazweni akithi kwamaphumulo. Sihambe siyo intsha lapha ekhaya ehleni lamaNazaretha. Ekseni inkonzo yayiphethwe izintombi. Intombi eziphelele ezimesabayo uShembe. Intombi ethi noma ihambe endleleni yazi ukuthi mina ngiyinkosazana. Angikhulumi ngentombi ethi mayiphuma la ebese iphelelwa isimilo. Ebese ifana namakhosazana akhona la ngaphandle emhlabeni. Kodwa inkosazana noma ihambe emgwaqeni uyayibona ukuthi inkosazana. Khona kungizwisa ubuhlungu mangiza la eThempelini. Ngithi mangihamba nje endleleni ebese ngivinjwa intombazana nje engakholwa ifaka ibhluke idakiwe ngiyibona ukuthi kushuthi ayizange ilale nokulala. Ebese le ntombazana ivele iguqa phansi yakhala ithi awusisi indlela obuhle ngakhona. Ngiyafisa nami ukufana nawe. MaNazaretha siyafisa siyingane. Noma kuphi la sihamba khona uphawu lakho Shembe lingasuki kuthini. Inkonzo yasemini yaphatha amakhosana insizwe ezimsabayo Shembe. Hayi insizwa esithi masiphuma la ebese zasijikela ikhohle ukuthi singodade wakho. Yakhuluma lenkosana maNazaretha yathi masihlangene lapha yathi singabafana namantombazane abafowethu nodadewethu. Wathi okungiphatha kabi kakhulu ukubona inkosazane noma inkosana sayingasayihambi nabasho ngesimo sokuthi yoniwa inkosana. Uthi kubhlungu kakhulu lokho ngoba njengoba sibancane sibangaka siyafunda ezikoleni. Ezikoleni la sifunda khona kukhona abafana khona amantombazane. Uthi mayihlalile inkosazane yangabisaya esontweni ngesimo sokuthi yoniwe inkosana. Uthi ngokwenzeka kube ithathele yona isinqumo kunokwenzeka kube ithathelwa abazali ukuthi ihlala phansi. Uthi kodwa ke uma usewuhleli phansi wena ucabanga yini ukuthi esikoleni nakhona bakhona abafana. Wenziwa yini pho khona ungahlali phansi ungabusaya kofunda. Ngoba masila uma usuka endlini wazi ukuthi ngize la ngizofuna uShembe. uShembe uzofuna umtholo ukhona. Uma usuka endlini wazi ukuthi uzofuna ukukhola khona la ekhaya uzofika ukuthola. Kodwa futhi uma usuka endlini wazi ukuthi ngisuka endlini ngizofuna abafana phela amakhosana lawa abafana uzofika ubathole futhi nabo bakhona. Siyayiqelela ke thina izintombi zakithi Nazaretha. uNkulunkulu ngathi ngasifihla ngazo zonke izikhathi. Bethe abafana amakhosana labo mabeushawa umsebenzi wabo ngapha ebese thina siyabaphikisa silinde usuku olukhulu leli sibekele lona siyamakhosazana. Angingihlale phansi ngingababazanga ukukhulu kaShembe. Ngoba njengoba sihlangene lapha sonke sihlanganisa obukhulu bakhe siyamazi ukuthi uNyazi lwezulu uNkulunkulu. Kuthiwa ngelinye ilanga emzini oseDanhauser kuqhamuka intombazane. Le ntombazana ayikholwa isiqhamuka kulamazwe angaphandle kodwa iyamazi uShembe. Kuthi ayathi mayihleli nje buqamama uNyazi lisanikelisa abantu abazonikela. Kuthiwa kwasezwakala ingane ikhala. Yathi mayikhala lengane selabuza uNyazi ukuthi ukhalelani lo khalayo.
kuthiwa abasebenzi abashumayeli hlehla bakhuza umsindo ukuthi ubaba shutha akasezwe njengoba enikelisa ukuthi umuntu onikela uthini. Kuthiwa indamhlathi kamayekisa asisho ngolaka yathi nimhlehliselani lo muntu uze kini wathi bizani lo muntu ezela kimi. Kuthiwa yasisondela le ntombazane yafika yaguqa phambi kwesihlalo sobukhosi. Ithemba Nazaretha amayiguqile siyabuza ukuthi hawu lo mntwana okhala kangaka ukhalelani. Yasithi le ntombazane ikhala idlengezela inyembezi. Ithi baba, ithi lo mntwana akangithandi. Ithi manje ngamphatha nje ngezami izandla uvela akhale kakhulu. Kodwa make wathatha umuntu nje ongamazi uvela najabula ahleke kodwa make wabanje lezi zami izandla uvela akhale ngendlela ebangalisayo. Kuthiwa sasisabuza ihlele sasezibini sathi ngicela ukubuza ukuthi uba igama lalo mntwana. Yasiyaphendula maNazaretha le ntombazane yathi baba usizwe. Kuthiwa isikane sasezulwini sasesifinqa umjiva wasomhlophe ngenabalandawo. Kuthiwa sasesithi sizwe. Athi thula mntana wami. Uthi sakhohlwa thina boshemehla sikudala emazulwini ukutshela ukuthi uma wakho yena. Wathi thula. Kuthiwa sasesimbheka isikane sasezulwini. Wasevula amehlo umntwana kancane wasehleka. Wasethi mithatha. Angeke saphinda ekhaya. Kuthiwa yasimthatha intombazana simemthatha emdumise embhekisa phezulu ukuthi ayasihleli ngalo. maNazaretha ilezo ndaba ezihlanganise la namhlanje. Ngicela maNazaretha ukwehlela ngezansi ngoba sibaningi. Kuthi lapho engikhulume khona kabi, shembe bese ungithethelela beni umntwana ngincane. Izindaba zasezulwini aziblengelwa shembe. Ebese kuthi inkosi lapho engenze khona kahle. Ebese wehlisa isibusiso kuthi sonke njengoba silapha sehle inkosi siphethe sona isibusiso sofike sisijala emadolobheni esihlala kuwo. Inkosi kusisa manje.
uThapsile waphungula uDawida benza semsika ethempelini insuku ngihlale ngaphansi kwamvangelo ukuphungula nomshumelo endlamini. Manazaretha anovalo ngesaba kepha umuno wasezulwini masukhombile akulula ukuthi ungawujikisa. Nendaba ukuhleli phansi zikushisa sezulwini ukuthi ungafakazi ngoshembe benakhombisa uNkulunkulu bakhe kodwa uhlala uthula ungasho lutho unembezi uyakudla ngaphakathi nami ngilowo nembeza bengithi angizosukuma ngoba ngiphethe ukwesaba. Kepha ushembe wangithinta wathi mntanami ngiyathula ngami ngibe ngakwenzela ukukhuluma ngakho. MaNazaretha ngisukuma nokuyibonga inkosi enkulu yasebuhleni MaNazaretha unyazulwezulu. Ungikhombisile uNkulunkulu wakhe ngisesemncane kumina ngedwa engikholwayo ekhaya. Before ngiqale ukuthi wangenzilani ushembe ngicela ukucela ukuthi azabe nami azaqinisa ukholo lwami. Ngize ngifane namakhosazana akhe asezulwini ayingcwele. Eze angibeke ife elimnyama phambi kobuso bami ey'ntweni zasemhlabeni ngibona kwakhe kwasezulwini kuphela. Kwathi ngo-2017 ngangifunda ugrade 10. Ubaba wami ehleze ekhaya ezokwenza umsebenzi. Wehle ebusuku wavelelwa ingozi yemoto. Mevelelwa ingozi yemoto wayengitshelile ukuthi uyehla. Mengilokhu ngimfonele ekuseni ifoni akayibambi. Kanti bavele bashayisa inkomo kwalimala yena yedwa emotweni. Wangifundisa umkhuba omubi-ke nepha ukuthi mengimfonela asheshe afone kodwa ngalelo langa ngambaza kwaze kwaphela enginakho. Ngavele ngacabanga ngathi ubaba wami akwenzeki ube kanje maybe uvelelwe ingozi yemoto. Mengifone ekhaya ngibuza mama ubaba akaze afika athi umama cha wathi uthe uyeza ngathi mina yebo uthe uyeza. Because ubaba bekuyena ubejwayele ukubikela mina kuphela mayeza. Kanti umama uyalazi udaba usufikile umbike ekhaya ukuthi ngoba mina ngihlala ekhaya wanqaba ukungitshela ngoba ngangisaya esikoleni. Mengifike esikoleni qeda kuthandaza enye ingane ngasekhaya ifike kimi ithi Thapsile kimi bekhala izolo ebusuku uthi ubaba khuvelelwe ingozi yemoto. Angangazi ukuthi ngenze njani. Eklasini ngangafocuseki ngazi ukuthi ngenze njani. U-aunt engangihlala naye emqashweni angazi ngamtshela ukuthi ngiyahamba ngaphuma esikoleni ngaphikelele ekhaya. Mengifika ekhaya ngafika ntambama sekuzoshaya 6. Kwathi umama Thapsile uyaphi ngathi mina mama ngizwile kuthiwa ubaba uginqike nemoto uvelelwe ingozi yemoto. Wathi umama kuyiqiniso mntanami lapho ushuneke impahla kade igqokile egcwele ubulongo engweni. Ngafika ngawasha into zesikole ngamkhulumisa umama ngangasho ukuthi ngibona umama bengena bephuma ekhaya. Ngathatha uNazaretha wami ngathi ushemba ngeke angilahle ngoba ngithembeleke nakuphela. Ngangena erondweni lasekhaya. Ngangicula uNkosi yethu Simakade ingakho njalo mengizoshumayela ngale ndaba kuvele kuthi ngihlabelele uNkosi yethu Simakade kwazi ngifikisela nenyembezi ukuthi ushembe waye ekhetha mina ekhaya Sibangaka ukuthi ngiyomela imndeni nasekhaya ngoba yiNazaretha ngingakaze ngilandele umuntu. Ngamcula uNkosi yethu Simakade lapho ngiyakhala ngathandaza ngayibiza incane yoshembe ngathi shembe ngangilahli vele ube naye lapha khona ubaba umphilise sisadinga uthando lwakhe singabantwana sisebancane sinomntana kwethu. Ubaba wahlala iviki lonke engakhulumi. Kwathi siphuma lapha emthandazweni lapho siyakhana umntana wethu sizele sibabili samantombazane. Wathi umama ningasukhala abantu abamini ngithela ngiyinyembezi ngizokwenza ukuthi ngingasavuka. Inhliziyo yashaya ngamawala kwabuhlungu ukuthi umama ukhuluma kanjani kanje kubuhlungu kangaka. Thina baba mangathi uyashona sisezukuthola uthando lababa. Kwaba buhlungu wahlala iviki engakhulumi lapho ngisaba ngoba kwakuyizimpi zamatekisi. Manje ezwana kakhulu ne-owner manje kwakuyena oselistini kuqala bafuna ukumbulala. Lapho ngamebeza ushembe wamvikela kulozo sifo bekwazi udutshula kuthiwa wahlala eGoli. Wakhetha ukuba evelele ingozi yemoto ngoba uzokwazi ukumphilisa.
Manje ngasaba ukuthi mabefika labantu esibhedlela bazofike bemqedelele khona. Ngingakaze ngambona mina ngoba kwase kuphele nesithombe sakhe emehlweni nami ngingasamkhumbuli ukuthi unjani. Ngifuna ukuyombona. Ngamthandaza uShembe ngenhlanhla kaze kwangiphazamisa esikoleni ngoba uShembe wayenami ehlezi enhlizweni yami engiduduza. Ngihlezi ngimemeza njalo. Waze wangiphendulela uShembe baba waphila wabuyela ekhaya. Bese ngicela ukuthi uNkulunkulu wasekuphakameni uNyazulwezulu eze senze amakhosazana esize singamngabazi. Mkhulu uNyazulwezulu uyasithanda. Kuthiwa ukhona inkosazana eyahamba nenkosi. Imngabazi Shembe. Waze kwafika isikhathi lapho ukuthi yaphuma emshadweni yenzini lapho iyokwendela khona. Yafike yazala umntwana wayo wengenamathambo. Lapho yayimngabazi uShembe kodwa yayihamba naye. Yahamba yayobika enkosini yathi baba umntanami akanamathambo akenzi lutho. Yathi inkosi mbusise sengilibele ukuthi kwakuyiphi inkosi. Wafika uShembe ngesibonakaliso. Sengikhohlwe ukuthi isibonakaliso noma afika. Wafika wathi wathi mama ngicela ungiphe inansuka yakho yesiko. Wamnika wayibopha amafindo lapho kumele kube khona idolo, lapho kumele kube khona unyawo, lapho kumele kube khona isinye. Wathi njalo mekuzoshona ilanga umthathe umbhekise ngaselangeni uzakuphila. Mase yaqede yahamba akuphelanga nyanga ezingaka umntana wahamba. Lapho inkosi waphila. Lapho inkosazane yaqala lapho ukubona ukuthi ngempela uShembe uNkulunkulu ngoba yena yayibona abantu abaningi bemlandela naye ihamba nayo. Ukuthi maybe ayiswa yigugu ukuthi kuhle kuphakameni nami ngiyafisa ukuhamba nenkosi yahamba ngayo ngempela kodwa enhlizweni ingavuma ukuthi uShembe uNkulunkulu. Wambona ngalelo langa ukuthi uShembe uNkulunkulu. Nami bengicela ukuthi uShembe ebengakithi samakhosazane size singamngabazi noma qhamuka ivunguvungu zomhlaba kodwa sikwazi ukuthi simmemeze simbize ezosabela uShembe. Nkosi ibusisa amazwi. Siyabonga bangcwele. Amakhosazana sekuhleli inkonzo siphathele yona sengathi ngasiphilisa. Amen. Into eyenziwa inkosazana mayiphelele iyamphilisa umuntu nogulayo. Ngiyayithanda lento, ngiyayithanda lenkulumo ekhulunywa amakhosazana ukuthi afisa ukuthanda uShembe ngendlela yonke angamthanda ngayo. Ngiyayijabulela lento ukuthi amakhosazana azazi ukuthi angobani. Aseyivalile inkonzo. Ngifisa ukuwakhumbuza ukuthi intombazana yomlungu eyafika ebuhleni ngoJuly 1930 yayingakhulu isine 24 years. Wafika uBhombela wathi ayingene emakhosazaneni isine. Yasina yabheka le yathi aphenduka amakhosazana ayibheka le. Wayesethi Shembe kulungile ikhipheni phela umlungu akakwazi ukusina wazi ukudansa. Wayesethi kuyise hamba ingilozi ezokhulisa umntana wakho isemfuleni olwandle wahlangana nayo emkhumbini ngangempela. Bathi besemkhumbini sebebila phesheya ingane yazwakala yathi mama ngisafike endlini encane yazwakala nje isikhaya. Wagijima unina wathi uyakhona noyise. Unina wayesevimba bathi babungasangeni sikhulile ingane. Kwase kufika lesihlabelelo saqala ngo-1930 174. Inkosana uvuza ukuhleka. Senkumbuzo yokuzila inkumbuzo kaNkulunkulu. Bongenu Jehova manaz
Nazaretha siyabonga kuba babashumeli abasiphe ithuba singabantwana abancane kangaka ukuba sikhulume ezulwini. Njengoba ngithi baba Nkosi yamakhosi, ngikhumbula ngenye imini inkosi enhle uNyazi lwezulu imondo yalo yayilapha nje phambi kwabashumayeli. Esithombeni sami ke njengoba siguqa nje singabantwana hleze sinezono siguqa ezulwini bangcwele. Sicela uNkulunkulu asikhumbule angasibhali icala. Sicela umsa wakhe uShembe awenze ube ngakithi. Siyabonga abamshumayeli ithuba esiliphiwe ezulwini. Ngicela isihlabelelo u202 ivesi lizoba linye. Ngithunyiwe ke bangcwele ukuthi ngiqoqe nje izikhuni ezomile kanye nezibi hleze noparafini oba khona nometshisi. Ngizothi mase ngihlala phansi bese ushunqa umlilo obheke ezulwini ayibonga Nkosi bese sicela uNkulunkulu emagumbini la agcina khona amasabatha akhe bese sigcinela leli sabatha ayibonga Nkosi. Ngisaqoqa abangcwele ngizocela nje ukugijima mboli ngicela ungifundela mfowethu 220 verse 8 no 7 no 8 ehlabelelweni. Ngizama uqoqa abangcwele u7 no 8 mboli siphuthuma mntaka baba bese uya ku71 evesini ka4 bese uhlala phansi baba. Vuso munye endlini yami. Vuso munye endlini yami. Ahola abantu bami. Omniki
inhliziyo efana naye yakho umphathi umgcobe ngamafutha omusa nyama yami ekhathele zolala ethuneni moya wami uzovula umbathi inyama entsha kwaphakade ngakuzele nanini ngiyoba khona 71 baba evesi ka4 besihlala phansi baba ukujula kwangabikho ukade sengizele engakalezi lelizulu kanye nalomhlaba ayibonga Nkosi maNazaretha ingcwele sibonga ithuba simi phambi kaNkulunkulu impela singabantwana sicela umusa kaNkulunkulu unyazi wezulu lube ngakithi lenkonzo siyiphathe kahle ukuze mhlambe uNkulunkulu ethandile nabagcotshwa bethu ngelinye ilanga bephinde besikhumbule amen ngizocela nje abafowethu abazophakama besondele embhobheni engabekho umuntu ozohlabelela ekude sonke sibe seduze ngigijime nje bangcwele ngisakhuluma ngendaba kaNkulunkulu ukufakazisa le ndaba efundwayo ngenye imini inkosazana entethelelwe ngapha ngakithi ngibuya kwaNongoma ngimfana kaZulu khona lapha ekhaya ayibonga Nkosi manje inkosazana ikhuluma indaba yayo ngoNkulunkulu ithi ngalesikhathi uNkulunkulu emphambi kwayo wabe seyibuza ukuthi mntanami uyuzweni ukukhulunywa ngoNkulunkulu yathi le nkosazana yebo baba ngengizwe uthi mntanami ayikho enye into ophinde uyibone iyo le phambi kwakho kwakumqalo endlela ngenye imini kwaku1999 kwakusegibisela ubaba uNkwanyana wabizwa inkosi nje eholayini kwakuyinkosi uthi ulamakhosazana uthi mntanami engathi angiqala ukubona noma mina nawe siyazana uthi ubaba uNkwanyana mayiphendula uNkulunkulu uthi okwesibili noma okwesithathu ngubona yayingakayimbathi lengubo lensizwa ingubo emhlophe isithi inkosi yezinomhlaba ngisho lokho mina ithi lensizwa angazi kusho kuphi usethi uNkulunkulu mina ngingakehli ukuza la emhlabeni nawe ungakehli ukuza lapha sasingamaNazaretha nawe wayishonisaphi ingubo emhlophe wena ubani okwephuca yona ithi lensizwa mina ngaze ngibe yiNazaretha iyabuza inkosi uthanda ukhonzaphi wena ithi lensizwa ngikhonzela uthela isithi inkosi yezinomhlaba wena usiyene walapho wena walapha ekhaya ngicela amaNazaretha akhulume indaba ogcina bese ngihlala phansi ngoba khona ungiphusha emva kwami ngenye imini inkosi yezinomhlaba ulangaphuma sikothe wakhuluma indaba ekhuluma ngenkosi yesizwe esithize lenkosi yabe nondlunkulu wayo eyayigula kakhulu lenkosi eguleni kwayo lenkosi yabe sebiza uNdlunkulu yathi Ndlunkulu uma ngihamba emhlabeni ngicela ukuthi uthathe lo mntwana omfana babe nomntwana oyedwa omfana uthi ngicela uthathe lo mntwana uhambise kini umfihla kini ngokuba umndeni uzombulala lo mntwana ngempela inkosi yahamba emhlabeni yasehamba iNdlunkulu ibuyele emazweni akubo